Buzz SA to all social media platforms. Ukuba intombi nto, itshitshi, intombi engazange yathintwa indoda, elindele umgcaco, elindele ukushada, kuzenza ngigqaje ngesiko lami, kuzenza ngigqaje nangokuthi ngivela kuphi, ngiya kuphi. Mina kumntombi bami bengiparade everywhere, bengigqugquzela abantu abasha ukuthi abahlale ngentombi, abayigcini kuyahlaleka njengentombi kuze kufike isikhathi somshado kuyintombi emhlophe qhwa. Iyaqala kanje lento. Bengihlalele nje ekhaya, going through my Instagram, ngifunda ama-comments ukuthi abantu bathini, because mina njengomuntu ohamba phambili kwezobuntombi, I post about umntombi bami, ngiyagqugquzela abantu ukuthi abahlale ngentombi. So i-community-ke beyicomment ukuthi yinhle lento oyenzayo ngani yami, qhubeka uyiphathe kahle, gqugquzela abanye abantu abasha ukuthi bayiphathe kahle. Hayibo, ngathola enye i-DM, isimanga se-DM, ndoda thizeni ithi iyangithanda. Ayi ngizibo kokuqala, iphinde indoda ngizibo kwesibili, iziphindo kwesithathu, ngibona ukuthi hayi le ndoda shuthi kukhona lokho okuyishisayo. Hayi ke mangabe ngithi ngiyayibuka izithombe zayo, wow le ndoda impela insizwe eqatha, uyayibona insizwe insizweni, yinhle lensizwe. Futhi uyayibona ukuthi idla izambane lapondo, akusiyona nje indoda eswele. Ngathi kanti uyiphatha kahle kunjena. Buka phela amadoda amakhulu osomabhizinisi asebheka la ngakuthina esiyintombi nto, ngoba afuna into yangempela, afuna umakoti onesimilo, umakoti okwaziyo ukuyibamba ishisa. Hayi ke savumelana-ke nendoda yathi izofika ngasekhaya izongibona sixoxe. Le ndoda isuka buqamamana nje nami mhlambe 4 to 5 hours la esuka khona. Ifike-ke indoda, umgiliji igama layo. Uyabona lobo buhle lebo kade ngibone ezithombeni, mangabe sela indoda isila live yinhle kakhulu. Mangabe uyithatha uyibheka, ngisho nama-lips wakhona mangabe ikhuluma yo ngathi ukudla okudliwayo. Angisablashi lapho kulomzuzu. Liqonywe kwisoka, sivumelane ukuthi njengamanje sesiyathandana-ke, sesiyithandani. Ngicela ukukutshela ukuthi akudlulanga isikhathi esingakanani insizwa ivelane ikhiphe bonke abangani bami ibayise kwi-vacation including me. Yathi nje ngifuna uyo-enjoya, ubone ukuthi ukuthandana nami into emnandi kanjani. Yo, bengiyibuza ukuthi umina vele lo okhishiwe ngenxa yothando, o-experience i-soft life kanjena. Hayibo kanti i-soft life imnandi kanjena. Ngicela ukukutshela ukuthi emva kwesikhathi inyana nje indoda yafika ekhaya, yayizoyibika ngokusemthethweni, yazokhipha ilobolo, yalikhipha laphelela. Mina bengingazi ukuthi kunomuntu ongangikhokhela imiliyoni athi uyangilobola. Hayibo wangilobola ngemali eshisiwe umgilitsha. Hayi ke ngelanga lamalobolo-ke vele kwagcagcwa kwashadwa nje kwaba umshado ophelele, yonke into yenziwa same day. Hayi ke emva komshado-ke umgilitsha ngitshela ukuthi sithandwa sami ngicela sishintshe, ngikuthengele enye ingubo esexy, i-red number, nami ngizobe ngimeshile nawe nami ngigqoko red for danger. Mase siyahamba-ke sithandwa sami siyovakashela ugogo wami lo ekudala ngikutshela ngaye ukuthi uyiyona yonke into empilweni yami, ngikhuliswe uyena. So akakwazanga ukuze emshadweni ngoba usekhulile. So sithandwa sami nje sizoba khulileka kukukotiza nje okuserious laphayana, ukuyobona ugogo wami nje umhage, umnikeze uthando. Iyona nto kuphela ayifunayo kuwena, ufuna ukubona umfazi womzukulwana wakhe. Uhleze ngitshela ukuthi ukuze adlule emhlabeni ufuna ukubona umfazi wami, and then uyobe seyakhulileka kadlule emhlabeni. Ayike emva komgcaco-ke sho ukuthi it's a traditional wedding or ilanga lekhokhwa khona amalobolo okuhlanganiswa yonke into, yibizo yini omembeso nje, ngathi nje i-traditional wedding. Hayi-ke sesiyahamba-ke mina nomuntu wami, we are cruising emotweni yami nomuntu wami, phela okwakhe sokokwami manje. We are cruising, iy'nyawo zomfazi zihleli ku-dashboard wendoda yakhe. Like kumnandi man la emotweni, we are vibing, siyacula, kumnandi. Ubaby ngifakela neziphuzo, angisiyi umuntu oyiphuzo kangaka, ngiyayiphuza nje but like bese ngikwenye level, sengikwenye imood. Uthando bakwethu lumnandi, angifuni ungasho.
Shukuthi kulokruza kwethu sihambe size sifike la umgaqo uphela khona, la kumgaqo wetiyela. Asisithando sami sesizofika ke ngasekhaya, sizohamba nje la ngegravel, sihambe ize sifike. Hayi ke sihambe ngegravel, sihambe size sifike ke, sinyuke intaba size sifike omunye umuzi wisithabathaba mkhulu, kodwa usemahlofohlofweni nje endaweni etheqekelele yodwa. Ngithi sithanda sami, kodwa ugogo wakhe awumkhiphi ngani la wahlala wathi qekelele yedwa. Athi ayikhululeka sithanda sami, indawo yangalana vele indawo umuntu ubaqekelele yedwa. Ugogo wami uthi la kunenkaba yakhe, kunomzimba yabazali bakhe, la uyophuma ngesidumbu, uyophuma ngebhokisi, akasoze wawushiya umuzi wakhe. Mina into engayemenzela yona ngavelane ngawo-improve, ngawo-enhancer, ngenza ukuthi yonke into ayidingayo ibe khona le ndlini, angahlupheki. Ngamlethela idolobha khona la endlini yakhe. Ayike mangabe sifika-ke lana isalikwazi asilele, siyakikiza siyagiya sizongwelkhama khona la emzini waso, sivula iminyango singene ngaphakathi. Salikwazi ngiyazi kotiwe ukuthi ukhathele, kodwa iyona ndlela mina engamukelana ngayo ngoba ngazi ukuthi kusasa ngiyovuka ngisaphila na. So ngizokwamukela, ngizokutshengisa indlu yonke, ngikutshengise yonke into yale ekhaya, ngikuchazele ngalomuzi wale ekhaya. And then mase ngiyolala, ngisho noma kuthiwa ngisavukanga ngoba ngizobe sengimbonile umakoti wakwami akusenani. Mangabe kuukuthi angivuki ubokwazi ukuthi unomamezala okuthandayo. Ahleke ugogo athi angazi umamezala noma ugogozala na, because umine ngikhulisele umntana. Hayi-ke ugogo-ke mekangitshengisa ngaphakathi endlini, ngifica kunabantu, inqwaba yabantu ebusuku bayasebenza. Noma thiwa uyababingelela abanendaba nawe, abezwa lutho, bayasebenza, baxova izinkwa, babhizi abantu, kubhizi endlini, kuyaphithizela endlini, baningi abantu. Athi ugogo awungabanaki labantu mntanami, phela ifactory yale ekhaya uyasibona lesigodi, angazi imizi uyibonile yini, ithe gqwa imizi, ayikho itruck yezinkwa engenayo la. Ile ekhaya esigaya khona izinkwa. Ibhizinisi lale ekhaya ilona eliphakela bonke labo makhelwane, ngoba amakhampani amakhulu akafiki la. Hayi sho ukuthi ngisho cha ugogo ubusiness minded ke. Hayibo saqhubeka ugogo sangishayisa itho, uthi ngifuna ukuyokubonisa eofisini lami. Sithe mangabe sifika nje eofisini la gogo la athi ufuna ukungibonisa khona, mangabe ngithi inhlanga phandle, ngibona ibhodi elikhulu ugalaza, kunomuntu uyaphekwa ngaphakathi, uyascreama lo muntu. Ngithi Jesu, into ezothiwani-ke la, sho ukuthi nami ngiyophelela ebhodweni-ke namhlanje. Ngivelane ngidecide ukuthi ngitshengise ukungathuki-ke ukuze nami ngingabe senkingeni, bacabanga ukuthi angithukanga. Aqale kugogo athi ake sho ukuthi usukubonile-ke makoti okubonile, usukubonile ukuthi le khaya kwenzakalani. Ngithi mina khululeka gogo, khulule. Uyabona mina la ngizoshada, ngizoba umfazi. Mangabe le khaya gitshela umshanelo ebusuku ngidizwa, nami ngizogibela. Mangabe le khaya kunqunywa abantu, nginikezeni inkemba, nginikezeni ummese wona obukhali, ngihambe nami ngiyobarempula ure. Ugogo avelana ngitshele kahle emahlweni, athi lalela la ntombazane ndini, angisibhayi-ke mina lese sakho. Ubuclever uyangibona ukuthi ngakanani, oclever ngibazi kahle. Bengizokutshengisa la eofisini lami ukuthi ikhona la engimixa khona imithi yami, ikhona le ngenza khona ama-experiment wami. So lalela lana-ke ntombazane, ngoba wena usudecide ukubona izinto ezingabonwa, bengizokuzuma manje usuzofa ubona-ke. Uyabona njengoba ula uyitshitshi, indodana yami yenze sure ukuthi uyahamba uyohlolwa before ishade. Njengoba uyitshitshi-ke la namhlanje, sizothwala ngawe, sizothengisa ngobutshitshi bakho ngoba wena ungcwele, upure, awuzange wahlangana nendoda. Sizokusebenzisa-ke ntombazane ndini. So ngizokunikeza ama-options, ngizokunikeza, sohamba siyodlala amakhadi. If I win, uyahamba uye ebhodweni, ugxabhe, ubhoyileke. Emva kokuthi isilwane sale ekhaya sesiyithathela ubuntombi bakho. Kodwa-ke if mina ngiyahlula, wena awuwini, ngizokubulala ngendlela esheshayo yokuthi ngizovelane ngikuhenge kuthi kweqe ngikhahlele ibhodlela, ibhakede, mase-ke uyadlula emhlabeni ngokukhulu ukuphuthuma. So-ke konke lokho kulele ezandleni zakho ntombazane ndini.
Hayi bo Nkosi yami, kube ngathi ngisephusheni thizeni kanti akunaphupho la, ngithi ngiyayincinza i-reality. Sengihleli-ke etafuleni la ugogo athi sodlala khona amakhadi ekuyiwona i-decider ukuthi ngizofa fast or ngizofa kancane kancane. Ngizwe ubuhlungu sengifa. Aqale kugogo athi uyaphaka vele awaphaka amalo. Awaphake vele amaphepha. Qhamuke elinye ikati elimnyama ligxume lihlale kuyena. Akhulume nekati lakhe ugogo athi ubani ozohlula namhlanje, kati lami elimnyama, kati lami elihle. Uzuyalitofoza bayakhuluma kahle. Nekati lakhona liyaphendula mnya mnya. Lo gogo ngathi uyalizwa vele ukuthi ulithini. Athi ake selikhulumile ke, sekukhulumile ke imambane. Umbiza ngomambane lelikati, ikhulumile i-black cat yami, ukhulumile umambane. Hayi ke ugogo ngisho besephakile ke amakhadi athi qala ntombazane ndini dlala. Angisho uhleva wena, qala ngisidlala. Hayi ke ngiphethe amakhajana awu4 enginikezwe wona lana, ngazi nokuthi kwenzakalani. Ngidlaleke ngoba le game ledlalwayo ngiyayazi. Avelana ugogo emva kwalokho, avelana athi checkmate bishi. Athi checkmate. Ugogo asho kumina, hayi ngivelane ngibone ukuthi sengiyafakela, ngisukume ngikhali, ngicela ungangibulali. Athi ugogo ngenze kanjani? Mangabe ithi ngiyabheka esandleni sami sekunekhadi elilodwa, likhadi elilodwa linenhliziyo egwazwe ngomkhonto. Athi ngenze kanjani ngoba nanka amakhadi ami ayasho ukuthi lenhliziyo yakho kumele ngiyikhiphe isaphila, ngiyikhiphe ngalezi zami izandla ngiyidwengule. Ngivelane ngibona ukuthi ukukhala nokuncenga la akusizi lutho. Kuyomele manje ngingene kwi-fight mode. Ngiqaleke manje ngilwe. Ulwa kanjani usendlini yomthakathi? Awazi nokuthi otikoloshe bakhe labaxova izinku ubusuku bonke bazovuka bazoku-attack or kumele wenze njani? Kodwa ngibuye ngiyitshela ukuthi survival of the fittest. Kuyomele ngibe kwi-fight mode, kuyomele ngimlwise lo gogo. Lo gogo-ke manje useyangibiza uthi hey wena ntombazane woza la. Ungibizela kuphi? Ungibize ebhodweni. Usho usezophuma umnikazi ozothatha lo mntombi bakho because umntombi emhlabeni buyadingakala because usuke uclean, ungaka exchange ama spirits. Kubalekile umntombi emhlabeni. Athi lo gogo izalana ke ntombazana azoyithathela ubaba lekhaya sengikufaka ebhodweni. Hayi ke lapho ke kulomzuzu kahle angina choice, angina plan. Ngiyabona ukuthi ngizolwa ngani, ngizothi ngiyalwa uke walwa nomoya, mhlawumbe lokho kuwumoya or anything, angazi usikwenzakalani. Angisiyo umuntu othandaza kangako, kodwa ngalelo langa ngakhumbula ukuthi kunento ekuthiwa umthandazo. Ngawushaya kukhababarashada baba siyanda, ngawushaya ngathandaza, ngithandazwa ngokukholwa enhlizweni ukuthi lo mthandazo lo uzosinqoba lesimo engikusona. Ngicela ukukutshela ukuthi ngathandaza. Athi lo gogo ngithe woza la. Usakhala kokugcina ngathandaza. Waze wathi lo gogo ngiyahamba-ke ngendlini-ke manje ngiyolanda inkemba. Wangishiya lapho ngaphandle ngithandaza. Ngicela ukukutshela ukuthi ngangena emotweni lesifike ngayo yale ndoda. Hey ngiyaqhubeka nomthandazo, ngiyasaba ukuthi le moto vele izovela nincibilike, kanti mhlawumbe bengahambi ngemoto, mhlawumbe bengihamba ngomshanelo or bengihamba ngani. Ngiyathandaza ngistart imoto, ngigijime ngemoto, ngibaleke ngihambe. Engqondweni yami ngiyayibuza ukuthi kule ndawo ngahamba kuhlezi kubusuku kanti kusanini. Nayizolo mengizala besebusuku kwafike sabambana ubusuku nesalukwazi cause kudala silo kubushikishiki kanti kuswanini akusasi yini. Ngahamba ngaze ngaphumela la endaweni ekunokukhanya khona. Ngasinda kanjalo-ke. Buzz SA to all social media platforms. Iyolala ibone ney'tori ey'landelayo ngoba lesi siphela kanjalo. Sicela ningakhohlwa ukuthi nihambe niye on our YouTube channel, nifike nisifollowishe Buzz SA, siyanithanda kakhulu.